Yona le site le yakho yimina. Ngeke nje ningivalele ngaphandle kuyami ibhizinisi. Ngawubona ukuthi usumoshe ngokwanele. Khuluma ngani Mbulasa? Wena ozenzele iy'nqumo zakho Sanele. The wena usowakaNtanzi. Hamba-ke mfana wami uyokwakha ikusasa eliqhakazile nabo. Ngikholwa ke le. Siwumndeni angithi? Siwumndeni. Siwumndeni yengwayo. Uhlala phi wena? Nobani? Udlaphi? Nobani? Ave kuwena okhetha ukuthi usuzohambisana nesitha sethu. Awuyena magwaza wena. Angiyona magwaza. Ngoba ngithandana noZama, angiseyena umagwaza. Cha. Ngoba ukhetha ukuthembeka kubantu abayisitha. Wangathembeka kuthina. Siyigazi lakho. Nizongisiza-ke. Ningamvuleli leli gate. Ngempela mina ngilaxaza. Ngoba ngithandana nomuntu engingamthandi nina. Umndeni owenza njalo? Yonke le nto yenziwa wena ngokuthi ulaxaze thina gazi lakho ngenxa yomuntu wesifazane. Ngithathe indodana yenu. Tshengisa phela ukuthi indodana yethu. Mhlawumbe ndodana kuzofanele ukuthola isikhathi la ukuthi uyicabangisisa kahle le nto udla amathambo engqondo. Uthi uma usuyicabangisise kahle wathola into ephusile mase uyabuya-ke uze ekhaya. Angithi wayikhohliwe indlala ekhaya. Mbulasi. Ma. Mbulasi. Ngiyeke uNtongwelehla. Yabo le nto yenzile wena ndodana. Ngifunga umfowethu impela umuzi la ekhona uphenduka emathuneni. Usiphoxile ndodana. Baba. Lokula kathi. Bakuncane. Ningavala la. Mbulasi. Hey wena. Hey, awukahle wena. Awuzwanga ke. Ningenza kanje abafana. Sewuyinini manje? Hey wena. Mbulasi. Ubo Bakuncane. umanga Nokhulele nto wena. Nokhulele nto wena. siphila kanzima abantu Mngani ngifuna uqamba manje ngijabule ibhadi. Bo uyazi yonke into engangiyifisa ngiyikhulekela iyenzeka manje. Indoda engakimi. Ngani? Indoda iyangithanda. Ngikhulela ingane yendoda. Indoda izongishada. Hayi, ayi kodwa ngempela mngani wami ngiyeza ngikholwa. Sanele wonke uhlala kini. Sure. Zamahlobo. Kwakantanzi. Zama. Uyangazi ke. Futhi kulungile ukuthi ahlale ekhaya. Ekhaya bamnakekela, ekhaya samhlonipha, ekhaya uthola yonke into afana lapha abantu bakubo abamsanganelayo. Angisakhuluma indaba yama wakhe. Yazi uMakhumalo akekho akasile la ekhanda oh. Yazi ukuthi umhlukumeza kanjani umuntu wami? Angazi becathi uba. UMakhumalo ngicathi nga akalwa nami mina zami. UMakhumalo umthatha kahle uyathakatha ke mama ngafa. Kanjani oh? Aka Hayibo! Khuluma ngobani wena? Ushayelani ushayelani? Uye ukukhuluma igama lakho. Ukhuluma ngangathi uMakhumalo kuphela la uwena Makhumalo wathi awunyaka mani zama zama Awumyeke mampela. Myeke mampela. Sibothe uzokwenzani? Hey ngisazozala ngizozala ingane yengane yakho noma ngathi ngoba Mrs Magwaza phakathi ndini ongishayela kabi uzongishayela ngishayela ngiyangazi ukuthi ngoba we we Miss Arama we Nkulunkulu.